Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Njengoba sazi sonke ukuthi i-contract ka-Advocate uShamila Batohi, o-National Director of Public Prosecution, NDPP, izophela maduze. Noma ngingenasho ngayiphi inyanga kodwa izophela. So kuqaleke ama-interviews, siwabonile ama-interviews labe khona Advocate Cronje, Advocate Simelane, Advocate Johnson nabanye. Sikhulumile ngakho saze sacaphuna ngisho amavideo nawabona nababona abantu be-interviewer. Sabona impela nathi saze samakha umuntu esimcabangayo ukuthi lo angaba right for le position yokuba u-NDPP. Ngoba loyo kusuke kumphathi we-NPA South Africa yonke. So sambheka no lona ngathi right. Kwakhona bathi Advocate Johnson ngekalungu ukungena kuleli office ngezathu zabo ke ngeke mina ngize ngikhulume ngazo. Kuzo lezo nsuku bakhona baye ba challenger uPresident Ramaphosa mayelana nokuqoka komuntu ozoba u-NDPP. Umizolo ekhuluma nabezindaba uPresident wethu our Lord and Savior Cyril Ramaphosa ukhulume kanje. Mr. President, sorry, one last question off topic. Yes, everybody has a last Okay. I want to ask you, have you applied your mind in terms of selecting the next NDPP? I know that the recommendations were made to you. The clock is ticking. Have you made up your mind, and when can we expect a decision? Well, the current NDPP ends her term at the end of January. We are now on the 5th of January. 6th? Yes. Oh, you're so clever. So I've been applying my mind and will be acting on the recommendations that have been put forward to me. And I can assure you that we will have an NDPP. Cometh the time when the NDPP's term comes to an end. Mr. President, final question Yes, from Newsroom Africa. There's also been a court challenge that's been lodged against particularly the President as well as the advisory panel. Now that's in relation to the manner in which the advisory panel conducted its interview in relation to Advocate Cronje, right? You have until tomorrow to file papers in relation to that in the urgent application that's been launched by Bikulu and Partners Incorporated. How do you respond to that? Are you a lawyer or do you have legal training? Yes, I do. Oh, you do? Okay. That matter is being attended to. We know that there's been a court challenge, and our democracy is so broad and generous. It allows anybody to challenge anything that is done in government. So that lawyer's firm has launched a challenge, and we have a response. And they will get to know the response in due course because there is a very clear response to what they have said. Are you fearful that this may delay the appointment of a new NDPP? No, I am not fearful. I know that we are on course to do what is correct in terms of our constitution. Ngixolele ngizozama nje ukuthi ngoba sengijwayele ngizozama nje nami ukuthi ngikhiphe lento limini lami ukuthi uma ngimenshina uPresident Ramaphosa bese ngifaka ukuthi uyiLord and Savior ningithethelele nje ngikhohliwe ngasithuka sengikushilo. Kodwa ke enkulumeni yakhe nje obumuzwe ekhuluma uyasho ukuthi uma kuphela lenyanga kaJanuary iyaphela icontract ka-Advocate uShamila Batohi. So ngaleso sizathu kufanele kube khona umuntu ozo-appointwa as NDPP. So kodwa into ayiqinisekisile ukuthi umuntu o-NDPP uzo-appointwa yena. Ilokho nje aqinisekisile. Uma bembuza ke ngendaba zokuchallengewa ngokwecourt kuthiwa unosuku lwanamhlanje njengoba namhlanje kulesithathu unosuku lwanamhlanje ukuthi asubmit affidavit yakhe mayelana nalolu daba nakuma recommendations lawa azonikezwa wona. Kodwa ukhombisa nje umuntu ongenankinga ukuthi futhi kwayona leyo firm izokwazi in due course. Lithe izolo seliyoshona ilanga uvela uPresident Ramaphosa wasitshela ukuthi yena seka-appointe u-Advocate Mothibi, Advocate Annie Mothibi, oyinhloko ye-SIU.
Kusho ukuthi njengoba kade ethi they will find out in due course, ubazi ukuthi lento abamchallenge kuyo ayisezukuba inkinga futhi wathi uzolandela i-constitution. Bathe-ke kuyilungelo lakhe njengepresident ukuthi anga-appointa noma ubani. Ngoba phela besibheke kubantu laba aba-interview iphambene-ke imibono. Ngizwile nje omunye athi no, kodwa no-advocate Mothibi kufuneka naye a-interviewe laphaya siza ukuthi yena iziphi iy'nhlelo anazo yini futhi yena angayenza kangcono uma engathiwa uphethe i-NPA. Yebo khona angeke sikubalekele ukuthi i-SIU yenza umsebenzi omuhle. Angeke sikubalekele lokho ukuthi nje i-SIU yenza umsebenzi omuhle noma-ke islow. Mawubuka nje udaba lokudutshulwa kwaBabita Deokaran bese ube ukuthi bona babe nereport kulonyaka mhlambe 2 years after adutshulwa. So uyabona noma bona beslow kodwa benza umsebenzi oncomekayo. Angeke sidla amandla abo, benza umsebenzi oncomekayo. Ngakho-ke u-NDPP omusha esinaye ubaba advocate Andy Mothibi, kanti uspokesperson wepresident oku-Vincent Magwenya ukhulume kanje yena. Something because of the importance of that office and the role, the public needs to know why the 6 interviewed didn't meet the standard. Well, I think one has to be mindful and respectful to the individuals, number one. And so that information will need to factor that and may not be available for those reasons, but enough for the president to consider them as provided by the advisory panel. I think the issue here should be, is Advocate Mothibi the most appropriate person? The answer is yes. He has the prerequisite experience in the security cluster or criminal justice cluster. He has all the right skills and qualifications to undertake such a task. And I think that's where we need to focus on, that the president has managed to find the most suitable candidate for the role. Well, let's quickly, before I bring in Lawson, Vincent, talk about the finding process and landing on Advocate Mothibi, because we know that these interviews, you are nominated or you're invited to, there's a shortlist and then you're invited to interview. You know, if he was somebody who was just so undeniably identified as somebody who could take on this important role, why wasn't he interviewed in the initial stages? Well, I think before we even get to that, let's appreciate first that the president is not legally obligated to have a panel and to have these interviews as they happened. It was more out of his discretion, recognizing the importance of the role of the NDPP within the criminal justice cluster, that he embarks on such a process, and therefore he's not in a way restricted to look further and beyond that process. If the process is not able to assist him as he seeks, then he's well within his legal remit in terms of the Constitution as well as in terms of the NPA Act to look elsewhere, if you like, for the most appropriate candidate. So it was not necessary that Advocate Mothibi be interviewed, but it's also important to highlight, Iman, that the panel struggled even to get to the 32 candidates that applied. There was even an extension to the deadline that they were given, because there weren't so many people who were coming forward, putting their hand up for the position. So that also then influenced the manner in which the president sought to conclude the process. Noma-ke okubuhlungu bethi ngeke bazisho izathu ezenza ukuthi upresident angaqoki oyedwa kulaba aba-interviewile. Ngemzwilo omunye obekakhuluma nabezindaba wathi iprocess le yenziwe yokuthi kube khona ama-interviews esizowabuka sonke, simbone nomuntu, sigculisele ke nathi, ngoba lo muntu uzongena kwi-role enkulu, ikakhulukazi njengoba siphile esikhathini lapho khona abantu bengayithembi khona i-NPA. So lento beyikhombisa i-transparency, kodwa indlela aseqokwa ngayo u-Advocate Mothibi ayisikhombisa ukuthi akusekho transparent, ngoba
izathu ezenza ukuthi upresident athi yena akaqoki kulabantu abebebekiwe ngeke baze bazisho. Kodwa yebo siyazi ukuthi nanango kwe-constitution akaphoqelekile ukuthi kube khona leya panel. Umbuzo engizibuza wona ibiqalelani ipanel ukuba khona? Uma ngabe nje impela akaphoqelekile futhi nama-recommendations wayo ubengekaze awathatha, usichitheleni isikhathi sokuthi zibe khona. Kodwa-ke mhlampe zivelile izathu lezi ezenza ukuthi yena angakwazi ukuzidalula. Mhlampe nje yingakho engekaze enabe ukuthi why akhetha ukuqoka u-Advocate Mothibi ngenxa yezathu lezi angekaze akwazi ukuzidalula, azidalulele izwe. Mhlampe kuyoba ezakhe yena njengopresident. Ngicela ukuza ukuphola kwakho la ku-comment section. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulonke lolu daba esikhuluma ngalo. Iposition aqokelwe kuyo Advocate Mothibi, iposition ebaluleke kakhulu ngoba loyo umphathi we-NPA. Okusho ukuthi uma ngase kungena umuntu oright onenhloso ezinhle, umphakathi lingabuya ithemba emphakathini lokuthi i-NPA yawenza umsebenzi oright. Kodwa kwamanje abantu abayithembi i-NPA. Nami nje ngomunye wabantu abangayithembi ngoba ngokwami ngiyazi ukuthi la eSouth Africa kuboshwa abantu abangenamali. Uma ungenamali nje uzoba ukudla kwejele. Siyakwazi lokho. Kuboshwa abantu abangekho politically connected. Uma politically connected ngeke uzuboshwe. Siyakwazi lokho. So ngenxa izinto ezenzakalayo even nokubona kulandelwa indaba zama case ukuthi mawulibuka icala ulibuke angeke ngenza umzekelo. Abantu abaningi base South Africa banenkolelo ukuthi isenzomiwa trial icase yakhona has been cooked ngoba kufuneka kube khona abantu abazoba ama scapegoat ngoba kuvikelwa abantu abathize. Into le abantu abakholelwa kuyo ngezathu futhi ezithize. So siyayibuka into enjalo. Manje mase kuza ke odabeni lomuntu ozoqokelwa kule position le noma abantu bomphakathi be-interested kulolu daba ngoba ekugcineni kosuku izoyithinta impilo zethu, siyathanda noma sithanda. Kodwa kukhona lento ukuthi nje phela ayikho enye indawo esingaya kuyo. Ukube mhlambe khona enye ilokuzana enye organization noma enye indawo ekuyona engadila nama-prosecution even if kuthiwa kuyakhokhwa singamane sibalekele khona. Ilento yenzeka ngamaphoyisa ne-private security company. Njengami nje I prefer private security company kunamaphoyisa. Angibambe le video, ngiyacela ukuze ukuphala kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulonke lolu daba. Nanesenzo nje senziwe upresident wethu Cyril Ramaphosa sokuthi ba-interview abantu bese qoka umuntu ongazange interviewwe. Ngicela ukuzwa nje ukuphawula kwakho ukuthi wena ubona kanjani. Kukhona okusolayo noma